Ntombo, ngiyazi uyayithanda ukuyigofozela indoda yakho uyivule yonke. Nani wey'nsizwa, ngiyazi uyathanda umuntu wakho uma ezoyivula, ayivule yonke, akuvulele. Kumnandi, amanye amadoda aza kuhlebele, bebe ngicomvulela yonke inqola yami. Kuzwakala kamnandi endlebeni, but-ke ntokazi, wozani la, indoda yakho ibeke eceleni. Before nginishaye ngale thiphu, ngicela ukuthi upress u-like. Emva kwalokho, uma uqeda upress u-like, ebese Ntombo, uyangifolowa uma ningakangifolowi nina nendoda yakho. Uyitshele naye ngifolowe, uyixoxele ngami. Layela isandla sami. Thola ukuthi umuntu wakho kade ugovoza, kade uyisakazi kiwe, kodwa lutho ukuthi uchame. Awukuzamele isitayela ubone ukuthi ngeke uchame yini. Uyezwa? Ke uyivale-ke kulokho, awuzobe umsakazeli kiwe. Layela kadali, esikhundleni sokuyivula as usual, uyivule yonke. Ungayivuli mama, uyangibona mina ngihleli kanjani? Kodwa-ke wena uzobe usuyalala uthi mba. Yabo imilenze yabo ngiyivula kanjani? Ngisho ngakuthiwa uyisidudla, unamathanga ahlangene. It's okay Ntombo, niyizamele into nendoda yakho. Wozayi ngikutshele mama, uzolala, ubheke phezulu, uthi ukuvula kancane imilenze. Ebese iyangena indoda yakho. Ngisho ngakuthiwa unepipi elishumpu, mhlawumbe uzochama. Kulesi ayekutshela sona. So-ke, iyeza indoda yakho, igibela ngaphezulu. Woza mama ngikukhombise. Iyeza indoda yakho, igibela ngaphezulu. Uyivule imilenze okokuqala. Mengabe esazolifaka. Bese imilenze uyehlisa kancane. Uyithi until uzuqonde njengoba ngiqondile. But ulele ubheke phezulu. Lalela-ke ndodo. Ndodo kuzobe kufenda wena. And kufenda wena wedwa. Bese kuthi wena-ke Ntombo. Ntombo, wena ngithi ungaphansi. Ipipi uma elifaka, elikhipha, elifaka, elikhipha. Lithinta ubhontshisi. Angikwazi-ke owakho umsunu mngakanani, mncane. Ilo mncane noma mawunamalebe nje. Hawu sisi, uzwa enye idabula. Akufani noma uzobe ubheke phezulu, amalebe lokhu emthinta, ebuyela manje. Angithi ngenxa yokuthi wena imilenze ngathi uyayivala, uqondile awuyivulile wathi. Yena uyalifaka, kuthinteka ney'ndebe zenquza, yonke into uyalifaka. And also, akakwazi ukuvela agxume nje phezu kwakho. Njengoba basuke begxume beshaye. Uyabona lento leyo? Bese-ke wena Ndodo uzobe uyafenda, uyalifaka, uyalikhipha. Ngathi nginikhombisa. Ntombo uzobe uthe kanje. Angithi uyangibona? Yena ulanga phezulu, uqondisile naye iy'nyawo. Sisi, ubumnandi obulapho, ubumnandi obulapho, umyeke nje, akufende. Yabona engathi ungathola le ndoda le enepheshini, engafendi ngokujaha, ezobe ilifaka, ilikhipha, ilifaka. Kuze kube ngathi imincizinqi uma ilifaka, ngathi uyaminca. Uyabona ngaluthi ulithi inhli, yabo aphinda lithi inhli, aphinda uzoyizwa la kubhontshisi kuba yinye into vele kube idabula enye into. Ntombo, mayingachamisi naleyo unenkinga ey'ningi. Indaba inawo, makuwukuthi le thiphu engikushaya ngayo, woza-ke ngikutshele okungakulolonga, kukuqhanyeliswe, kukwenze u-enjoye more kulama products ami engiwadayisayo. Lalela ungawasabi, wanika i-chance. Thatha lento, kwathathwa lento. Akuphindanga kwaba ney'nkinga. Thatha lento. Woza, ngina nansi i-activator, i-160 rand. Ngibe nanali itiye elibizwa nge-Queen's Tea wedala. I-Queen's Tea na-ke, natural herb. Kufana nokuthi uyiphuzile i-green tea nje. Kunalokho izokusiza ekuyinto ey'ningi emzimbeni wakho kunokuthi natural, i-herb. Tea bag. Ngathi ushaya i-green tea, only 130 rand. You understand? Uyathatha nje isibhekele aba-4 phakathi, ukhipha isibhekele lodwa, ulifake enkomishini, ubilisa amanzi, bese uyathela. Faka into enkulu Ntombo, ubambe into yakho, lokuthi nje qa. Mawukuthi uzoshaya ngenkomishi le encane yetiye, nasemini uphinde the same tea bag. Faka la ulibeke ungalitsheli, uphinde ulifake, uyabo? 1 tea bag once a week, u-130. Lizoqhanyeliswa. Liyaku-activator kwayilona. Lizoqhanyelisa itiye, likwenza ube tight, likwenza ube lubricated, engalokhu ekubhexa ngamathi uma unenkinga yokoma. 130 rand. Ebese this ibhonasi lomsuno. Angithi phela uzobe uthe ulona-ke u-160.
umuthi lo ebese ugcoba phezu kwala umsunu uphela kwabhontshisi. Uyabona into leyo ukuthi phezu kwabhontshisi unuka kamnandini ngathanda iphunga lakhona uthi kanje phezu kwabhontshisi ebese lana embotsheni yalo embobeni yenquthu la uzongena khona ipipi uthi nasembotsheni uthi kaphu bese uyabeka ntombo ulinde about 30 minutes ezokushaya ngale style engikhuluma ngazo. Sesi mawungachamu mina ngizobe ngingazi ukuthi inkinga yakhe ikephi ngoba phela le ngathi idabule. Yabona into leyo kuthinteka igqe kuthinteka umsuka kuthinteka igqe liyangena ipipi nawo nomsunu uyathinteka lapha phezulu ubhontshisi uyathinteka lapha phezulu. Inkinga izobe inawe-ke lokhu angisazi ukuthi usufunani-ke inkinga izobe inayo. Ikhona nempeso yabafazi i-R130 impeso yabafazi iyona-ke ikwenza ube tight ushise nama-period pains futhi iyakusiza nakuwona. Impeso yazo abafazi as much as kuye ukushisisa nomntwana ona-15 ungamphuzisa for isilumo. Hhayi the best impeso yami u-130 impeso. Nayi impeso yabafazi u-130 nayi i-Queen's Tea u-130 nayo idosha leli elu-160. Uyabo leyo nto leyo hhayi uzolu-enjoyani ucansi uzolu-enjoyani. Biza nje indoda yakho manje nisizame lesi sitayela. Ngisho kuthiwa isidudla qala uyisakaze ikiwi kuqala uthi uma uqeda ukuyisakaza ikiwi ntombo alifake ipipi athi uma usumbona ukuthi usehleli usanele. Yabo lento le usengene wathi khakha bese imilenze uyayitetela kancane uyayehlisa uyithi imilenze uyehlisa wenze sure ukuthi ipipi lisaphakathi bese uyamyeka umfana uyakufenda. Bese umfana uyamyeka ayakufenda. Ngiyazi-ke njengamanje usuzothi hayi phela inamba yakho nami lezi zinto ngiyayifuna. Guys anikeni iy'tori manifika ku-WhatsApp anike ungixoxela iy'ndaba zenu zama-relationship zokuthi nomuntu wakhe anisenzi wena unenkinga ngo-99 wena ilokhu wazala wena awusaqhanyelwa. Aniyeke kazi lezo y'tori. Uma ufika ku-WhatsApp nonthi ngicela i-activate usuyilalelile ividiyo wangizwa ngayichaza i-products nokuthi yenzani ithathwa kanjani. Nonthi bengicela itiye wom-cleansing nonthi bengicela i-Queen's Tea mina bengicela impeso nokuthi fika usuthathenga i-product nakini madoda fika nisenithenga guys isikhathi soku-chat lapha asikho. Inqwaba abantu abadinga i-product inqwaba abantu abasenza ama-products ami baze batshele nabanye because ayahlanya ayasebenza. So uma ufika ku-WhatsApp wami uvula i-profile picture kuqala khumbule lokho i-profile picture iney'namba zama-distributors. Uma unguka ku-Facebook uma i-stories wami uhlale uney'namba zama-distributors ziyilist ukhetha nje seduze nawe. Uma ingekho unga-order kimi directly ku-WhatsApp wami or ufike ku-WhatsApp uvule i-profile picture. Inamba yami 081 729 3262 081 729 3262. Yabona nje ayikho into engimotivate njengo-like wakho-ke nokuthi ufollowe-ke futhi ushare tshele nabangani bakho. Yabona into le noma ngabe ngibuka ka-YouTube ngabe ngibuka ka-TikTok ngibuka ka-Facebook ngibuka noma ikuphi press u-like. Yabona into le u-check ukuthi usubscribe-ile noma uyangifollowa yini ngoba sisazophephana. Kutakunyewa athi amaswati kutakutsabu kamthithi. Ngeke ukuthi ngithini perfect-ke.